Ukwethulwa kwenyanga yokuvikelwa kwezingane kuza ngesikhathi lapho ziphezulu isigameko namacala abikwayo odlame, ukunukubeza nokuhlukunyezwa okubhekiswe ezinganeni eNingizimu Afrika nokuthathwa njengenhlekelele ebhekene nezwe. Kwenzeka kanjani ukuthi umthathele ubomi asaphila, athathelwe nguwe malume ekuthembile, akho ukuthathelwe nguwe baba esazi ukuthi nguwe kuphela omele ba umprotect. Ungqongqoshe uxwayise ngokungabikwa kwamacala ahlobene nokuhlukunyezwa kwezingane. Ma edlwengulwe baba noma asindaba yasekhaya, indaba yamaphoyisa. You don't have to discuss it as a family or as a clan. You must report it to the police. Ukukhulelwa kwamantombazana asemancane kuyinselele enkulu emphakathini, ikakhulukazi KwaZulu-Natal. Umitho labantwana 10 to 14 apho sibona ukuthi 1700 for 10 to 14 year olds getting pregnant only for quarter 1 to quarter 3, and then xa uphinda ujonga you're 15 to 19, 20,000 plus, especially a KZN, because in countrywide just for quarter 1 ne quarter 3 80,000 yomitho labantwana. So iyasibonisa lonto ukuthi abantwana bethu bayahlukumezeka ngesonto. Umnyango wezenhlalakahle KwaZulu-Natal ugcizelele ukuzibophezela kwawo uqinisekiswa ukuphepha nokuvikelwa kwamalungelo ezingane. Nje umyalezo omkhulu namhlanje ukuthi njengoba nje kuzoba uMay, I know ukuthi sikwenza sonke isikhathi kodwa sizogcizelela kakhulu siwuphushe lo myalezo othi abantwana mabavikelwe uma kunezigigaba noma izenze sizibonayo sizibike ngokunjalo. Kusenjalo kunokukhathazeka ngezigameko zokuhlukumezeka kwezingane emakhaya ngezinye izikhathi okwenziwa ngamalungu omndeni asondelene nazo. Inhlangano yezizwe ebhekele ukuvikelwa kwamalungelo ezingane iUNICEF inxusa ukubambisana kwazo zonke izinhlaka ukuqeda isihlava sokuhlukunyezwa kwezingane kuleli. Lo mkhankaso uzophothulwa mhla zi-5 kuNhlangulana.